Bafethu, cela ningisizeni bengenze i-open verse challenge for yaBekho Mnandi. I've seen top 3 so far. Please help me. Ubani Ngulali, my man. Baby girl, I'll triple it, I don't trip to carry Okay. Let's move on to the other one. Okay. Let's move on to the last one. Shoot, I think nenzongizwe bathuba futhi ngithuka sesibangena ngeyiguda abaningi bayakhala bathi suka ngimambani nyabangena nyabahlupa kukhale samilana ngicuphe zokhuluma sesibangena ngeyiguda abaningi bayakhala bathi suka ngimambani nyabangena. Bafethu cela please mention on the comment section who killed it. And sorry for the delay. yaBekho Mnandi is dropping this month, December. Ziyakhala.